izandla bangcwele sidumise. Ayizwi iverule kusasikhona egameni kaJesu. Azizwi ihosha severule kusasikhona egameni kaJesu. Biza igama lenkosi uJesu kunyakaza imhosha severuleni. Ake silibize leli gama kunyakaza imhosha. Kunyakaza umkhathi egameni kaJesu. Uma sihlangana ibandla khona into ezenzakalayo. Kukhona abantu abakhululwayo egameni kaJesu. Abantu abeqalekile khona umuntu obethi namhlanje uyaqeda ngempilo yakhe kodwa makungabiza igama likaJesu kukhona into eyenzakalayo. Akubiza igama. Libize leli gama. Igama likaJesu linamandla. Leli gama lizoba umnyama obaleke noma sikhona izinto obubhekene nazo zimelene nempilo yakho. Mawubize leli gama kuqaqeka izinto. Umkhathi uyaqerisheka. Uma khona into abayisemkhathini ziyabaleka egameni likaJesu waseNazarethe. Uma bekukhona izinto abayibekiwe kunezihlalo abayimisiwe ziyawa. Izihlalo zikaSathane ziyaketuka uma kawabiza leli gama. Igama likaJesu linamandla. Asilibize bantwana, asilibize. Linamandla igama likaJesu. Haleluya, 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 haleluya. Ngegama likaJesu, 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 ngegama likaJesu. Kuyenzeka, kuyenzeka egameni likaJesu, kuyenzeka egameni likaJesu. Haleluya. Baba siyabonga. Baba siyabonga emini. Siyabonga Thixo wethu sesikhona. Izwe yethu iyathoba ukufika phambi kobuso bakho. Izwe yethu ithi mayifika kuwe imangale. Uthando sithande ngalo baba wethu ongcwele. Siyabonga uba kule ndawo uNkulunkulu wethu ongcwele wasihola. Qinisa ukuthi yilona lo sikhona into ebesimvukela. Khona into ebeyinqaba ukuthi abe kule ndawo kodwa Nkosi umusa wakho usithwale sesilana egameni kaJesu. Sizokhonza wena baba wethu ongcwele ngoba sinolwazi ukuthi akekho umuntu owafika kuwe waphuma efana baba wethu onamandla. Njengoba sesikhona kule ndawo siyazi ukuthi sizophuma impilo yethu ingasafani nakuqala. Baba wethu ongcwele sikhonzeke ngezwi lakho. Sime kule ndawo sizokhonzwa uwe baba wethu ongcwele. Baba wethu onamandla ukukhuluma nathi uyilekelela impilo yethu egameni kaJesu waseNazarethe. Haleluya, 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 haleluya. Sisenkanjalo bangcwele. Haleluya. Sizokhuleka ngegama lenkosi. Ziyenzeka izinto la emhlabeni. Haleluya, ziyakhulunywa izinto ziyenzeka kodwa uNkulunkulu wethu uNkulunkulu. Haleluya. Sekwenzeke konke bakusho konke abakushiloyo kodwa uNkulunkulu wethu uNkulunkulu. Haleluya. Futhi thina njengebandla asithuki njengabantu bonke kodwa kunalokho siyaqonda. Haleluya. Uma kwenzeka izinto emhlabeni namahemheme ezimpi nakho konke kwenzeka thina sivusa ikhanda. Haleluya. Sibona ukuthi hayi umkhiwane sewuyaqhakaza. Haleluya. Kungekudala lizokhala icilongo. Haleluya. Ngisho imvelo bangcwele iyabubula. Haleluya. Ukuthi ifuna kwembula abantwana bakaNkulunkulu ngegama lenkosi. Sizothandaza ekuthiwa sikuthandazeleke ukuthi kube nokuthula egameni kaJesu. Ukuthi kwenzakalani thina njengebandla mahlangene sizothandaza kube nokuthula. Sizocela ubabudimba eze ngaphambili azosithandazela egameni lenkosi uJesu. Bese esinyusele enkosini akhulekela amakhosi akhulekela abantu bonke egameni lenkosi uJesu. Kuno dade wethu lana engithola umlayezo nje ngifika la ekseni oyingxenya leli bandla uphelwa kaXimba. Sithola umlayezo ukuthi uyagula useRichards Bay uhlaselekile ngendlela emangalisayo. Lizokhumbula ibandla khona lo dade wethu kuke kwathola ukuthi kwaba khona ibandla elimnceda ngakhe eshiwe uma wakhe. Kwaba khona izimo abebhekene nazo manje sekathekeka impilo yakhe usesibhedlela. Sizomkhipha ke egameni lenkosi uJesu emva ukuthi ubaba ubabudimbe sekhulekile
sobe sesiyamkhipha egameni lenkosi uJesu esibhedlela. Lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wathumela izwi maselithumelile lafike labasindisa labakhipha kuma distractions abo. Kusho ukuthi izwi uma silikhuluma la eVerulam alina distance. Hallelujah. Lihamba liyofika embhedeni lapho kulele khona uPheliqimba abese yavuka. Lo mthandazo esithumelayo uzophilisa yena bese usulela nabalele naye egameni lenkosi uJesu, ngoba izwi mase silithumela liphume liyizwi. Uma lifika lapho eliyakhona lifike libe lokuphila esikuthumela libe khona egameni kaJesu. Izwi lenkosi ke lithi kepha kuqala kukho konke ngiyayala ukuba unxusa nokukhuleka nokucela nokubonga kwenzelwe abantu bonke, bese lithi amakhosi nabo bonke abakhulu ukuse sihlale kahle nangokuthula. Ukukhulekela amakhosi nabo bonke abakhulu injongo ukuhlala kahle nangokuthula, ngoba uma singabakhulekeli amakhosi nabo bonke akuzubabikho ukuthula. Ama-homestead nama-cell group azonqamuka ngoba phela ngoba kuzobe ngasekho ukuthula asikwazi ukulanda imiphefumulo ukuthula makungekho. Yingakho-ke simala sikhuleka ukuthi akube khona ukuthula. Uma ngabe usathane uzama uvulela iy'nqola zey'phithiphithi siyayimisa sithi azime njengoba uJoshua wamisa ilanga wathi mana langa ngisalwa impi kaJehova. So sizothi iziphi nazo zonke izinto ey'khona azime egameni kaJesu. Sishashumayela ivangeli likaThixo, sisalanda abantu ezonweni zabo. Yingakho sizokhuleka emini egameni likaJesu waseNazaretha. Lithi ukuze sihlale kahle nangokuthula nangokumesaba uNkulunkulu nangesizotha esipheleleyo. Yilento nje sifuna abangcwele ukuthi emhlabeni sihlale ngokuthula, sihlale ngokumesaba uNkulunkulu, kube nesizotha esipheleleyo. Bese lithi lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Haleluya. Bese lithi ngokuba munye uNkulunkulu, munye nomlamleli phakathi kaNkulunkulu nabantu, umuntu uKristu Jesu owazinikela abe isinhlawulo yabo bonke, kube ngufakazi besikhathi esiyiso egameni lenkosi uJesu. Badimba ngicela usithandazele. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Holy Manda Lishasa, Hola Manda Lasa, Lipatayala Limona, Elipandasa Lishamazaya, Isla Holia Pila, Isla Holina Manda, Ekamalga Jesus and Nazareth, Ekamalga Jesus and Nazareth, Ekamalga Jesus and Nazareth.
ngegama likaJesu. Jesu waseNazaretha, Baba wethu onamandla, umphilise phela, mkhiphe njengamanje esibhedlela, mphilise thumela izwi, bawo namandla wonke egameni likaJesu, uyamphilisa ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga Thixo ongcwele, siyabonga Baba wethu ophilayo, siyabonga egameni likaJesu waseNazaretha, siyabonga Thixo wethu ophilayo. Inhliziyo yethu ithi bayede kuwe, inhliziyo yethu ithi akekho umshendayo, Baba wethu ongcwele, Baba wethu ophilayo, inhliziyo yethu ithembele kakhulu kuwe, eyintweni sonke simbona uyasithobisa ukuma phambi kwebandla lakho, inhliziyo yethu bayede kuwe, Thixo wethu ongcwele, siyabonga Baba wethu onamandla, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu waseNazaretha, siyabonga Thixo wethu onamandla wonke, in the name of Jesus, ngegama likaJesu waseNazaretha, siyabonga Thixo wethu ongcwele, ngegama likaJesu waseNazaretha. Haleluya, haleluya. Simshadla kakhulu umoya ongcwele. Sisahlala phansi ubingelela ababili nje uShalom benze kahle bafika. uNkulunkulu khona phakathi kwethu ngegama lenkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu usenze sabalana ngalesi sikhathi ngegama lenkosi. Ngokukhulu ukuyithoba ngiyathanda ukubingelela kakhulu umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu, umnikazi wenkonzo. Silapha nje kungenxa yakhe ngegama lenkosi. Singamshayela izandla kakhulu umoya ongcwele. Haleluya, haleluya. Ngiyathanda futhi kakhulu ukubingelela umphathi ohlelo uMama Thabethe ngegama lenkosi. Siphathele kahle kakhulu uhlelo ngegama lenkosi. Ngiyathanda futhi ukubingelela kakhulu bonke i-leadership, ubuholi bonke bebandla kanye nomama bakwabo ngegama lenkosi. Sibingelele abazalwane bonke nje, obaba omama, abafowethu odadewethu no Super Church egameni lenkosi uJesu. Simbonga kakhulu uNkulunkulu nangezisebenzi zonke ezikhona endlini kaThixo, kusuka kwabasigadele izimoto ngaphandle, kuza kuma worshiper, kuza kubashayi bogubhu, kuza kuma sound engineer, nabo bonke abakhona egameni lenkosi uJesu, nabakwamedia sababingelela egameni lenkosi uJesu. Siphinde futhi singaye kubingelela kakhulu abasey'nkundleni zokuxhumana abahlangana nathi kulezi inkonzo ngegama lenkosi. Singayeki ukubingelela kakhulu iy'ngceki zenkosi okungenzeka ukuthi nazo zikhona lapha phakathi kwethu egameni lenkosi ethu uJesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabagcotshwa babo abathatha isikhathi sabo beze phakathi kwethu ngegama lenkosi bezokhonza kanye nathi. Haleluya. Ngiyacela nje sishayele izandla bonke laba esengibabingelelile egameni lenkosi ethu uJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Bese ngiphinda ngibingelela kakhulu abaqalayo ukuthi babe nathi namhlanje. Umphathi wohlelo bese babingelelile, nathi siyaphinda ukugcizelela ukuthi siyababingelela egameni labazali, ngoba simelani nathi ngokuthunywa abazali bethu ukuthi sizokhonza ibandla. Nathi siyasho ukuthi bamukelekile egameni labazali ngegama lenkosi ukugcizelela. Haleluya. Angikhohliwe-ke bancele ukubingelela kakhulu bazalwane abazali bethu, ubaba benomama uMahlaba, okuyibona abaphethe umbono walapha eChrist Kingdom Citizens. Yonke into esiyenzayo siyenza ngaphansi kogcobo lwabo nangaphansi kokuthunywa yibona. Bayisibusiso kakhulu empilweni yethu. Basenzela kube lula nokumalana, ngoba sithatha nje lokho abakushilo siphinde khona sikulethe kunina. Umoya ongcwele bese kuchaza kangcono mase nifike ekhaya, ngoba ayikho into entsha esishumayelayo. Haleluya.
sishimayela khona lokho enikwaziyo. Izwi khona omunye umzalwane ombulekele ukuthi izwi kababa uNkulunkulu alidingi ukubhalwa kabusha noma mhlawumbe libhalwe ngenye indlela, kodwa lidinga nje ukuthi amane uliphinda ulifunda. Uma uqeda ukulifunda uzobona enye into, uphinde futhi ulifunde khona uzophinde ukubone. Haleluya. Kusho ukuthi izwi kababa uNkulunkulu into elidinga kakhulu ukufundwa. Ngiyacela sishale izandla abazali bethu egameni lenkosi uJesu. Haleluya. Sibashale kakhulu izandla abangcwele ngegama lenkosi. Haleluya. Angikhohliwe ukubingelela iwele lami isithandwa sami uMaMndebele okuyena oyanqinisa isibindi njalo mangibiziwe lana athi uyathandaza ngegama lenkosi, bese kuthi ngomthandazo wakhe nami ngikwazi ukuma. Ngiyazi ukuthi akekho la ngaphakathi kuthina kodwa ungala enkonzweni kaSuper Church, kodwa nje kunathi ngomoya ngegama lenkosi. Ngiyacela simshale izandla kakhulu ngegama lenkosi. Haleluya. Bangcwele abazali besacelile ukuthi ngizoba phambi kwenu ngizodlulisa nje izwi lenkosi engikumelelana uzokhuthaza ukuthi asambeni ngalendlela nje uNkulunkulu asibize ngayo. Haleluya. Singabe sayeka. Haleluya. Kunalokho sibambelele kakhulu ngoba izinkomba nazo zonke izinto ziyakhomba ukuthi akusekudala ukuthi konke lokhu okwafela uJesu esiphambanweni eminyakeni engaphezu kwe-2000 eyedlule ukuthi kwenzeke kufezeke ngoba uJesu uzobuya nayinoma yinini. Haleluya. Lokho sikushiso yini? Yingoba wathi uJesu asoqaphela umkhiwane masohluma sibone ukuthi akusekude ukuthi uNkulunkulu kube khona into asenzela yona. Siyawubona sesiwubonile ke uhluma ngo-1948 emva kokuthi uIsrayeli kade ihlakazekile kwaba isizwe. Manje ke sekukhulu ukuthi iningi labantu abayingxenye yakubona umkhiwane uhluma abayidlula uJesu engabuyanga. So uJesu uyabuya kungekudala. Into ke leyo ubaba Mahlaba ahlale icizelela ukuthi waze wathi mhlawumbe nalendle yakhe la eVerulam sesiyakhela abanye indlela uJesu aseduze ngakhona. Haleluya. So kumele hlala si-alert ukuthi uJesu engabuya nayinoma yinini egameni lenkosi uJesu. Kodwa ke namhlanje ngifuna nje sikusherishe kafishane ukuthi sibuke umusa kaNkulunkulu ungenelela ezimeni zonke nje zokuphila. Haleluya. Umusa kaNkulunkulu nje awusiyo nje umusa kuphela, kodwa uyangenelela nje empilweni. Ngamanye amazwi uthi umusa kaNkulunkulu uthi awuhambe uhambisane nomoya ongcwele. Awukwazi ukuphila ngaphandle kamoya ongcwele, kanjalo futhi awukwazi ukuphila ngaphandle komusa kaNkulunkulu. Haleluya. Abezukulwane esingaphambi kwethu bakwazile ukuphila bephila ngomthetho obuyisitandard sikaNkulunkulu, lapho uNkulunkulu abefuna ukuthi abantu bayiveze khona bayamthanda ngokuthi bawugcine umthetho, kodwa kwatholakala ukuthi akekho noyedwa okwazi ukuwugcina. uNkulunkulu wasezosenzela lula, wasezoqhamuka ngoJesu esezoqhamuka nomusa wakhe. Lo musa wakhe ke kumele siwusebenzise ngoba yonke impilo yethu incikile emseni kaNkulunkulu ngegama lenkosi. Haleluya. Namhlanje ngithi nje asubukeni umusa kaNkulunkulu. Yes, sike sawubuka ngaphambili, kodwa namhlanje ngizothi nje asibukeni amandla awo uNkulunkulu esebenza ngawo usiza ibandla kulesikhathi esiphila kusona. Isikhathi esiphila kusona sineyinselelo eziningi. Uma ngathi nje asisukumeni sonke la, wonke umuntu uzokutshela izinselelo abhekene nazo, uzokutshela ukuthi uhlaseleke lapha nalapha, okuchaza ukuthi sithi uthi umusa kaNkulunkulu ukhona njengoba izinkosi zelisho lithi lapho kwavama khona ukona nomusa kaNkulunkulu wavama kakhulu. Okunye nje engingaqinisekisa ngakho ukuthi nje ubona ukona kwanda nayo yonke into eyenzakalayo nama-challenges empilo yakho anda. Ngifuna ukuqinisekisa ukuthi lokho kuyisayini ukuthi umusa kaNkulunkulu muningi. Haleluya. Ngoba uthanda kakhulu lapho kuvela khona iy'nkinga, lapho kuvela khona izinto engazathi ayihambi kahle, yilapho umningi ngakhona. Uma ngabe kuvela ama-challenges ngaba vela empilweni yakho nje yokuphila
ngabavela emsebenzini osebenzayo, ngabe avela kubantu abasondelene nawe, ubokwazi ukuthi lokho kuchaza ukuthi umusa kaNkulunkulu buningi kakhulu. Kusho ukuthi ngamanye amazwi yingafocus kulezi zinto ezikuncinzayo nalento ezingama-challenge empilo noma ezizinselelo zempilo. Shintsha ifocus yakho, ubheke umusa kaNkulunkulu. Uma ubuka lezi zinto zikhula, uma ubona iy'ngxaki zikhulu, ubona ama-challenges akhulu empilweni, vele-ke khona lapho ubheke umusa kaNkulunkulu, ngoba izwi likaNkulunkulu lishilo lathi lapho kwavama khona ukona nomusa kaNkulunkulu wavama kakhulukazi. Haleluya. Ngicela sibonele izwi lenkosi elapha encwadini yabasefeso chapter 2, sizofunda khona uverse 8 noverse 9. Ngenxa yokuthi sibe ne-challenge yokuthi sibe ne-mic eyodwa, ngizofunda bese ngiyaqhubeka ngegama lenkosi. uNkulunkulu esilekelela, ngiyathemba ukuthi kuzokwenzeka sikwazi ukuthi sisheshe sifinyelele la uNkulunkulu afisa sifinyelele khona. Kodwa okokuqala ngicela sibuke lezi lenkosi lapha encwadini yabasefeso chapter 2 uverse 8 noverse 9. Lapha siyawubuka umusa kaNkulunkulu, siwubuka umusa kaNkulunkulu, siwuchaza ukuthi umusa kaNkulunkulu uyini empilweni zethu. Uverse 8 ke ufundeka kanjena abangcwele, uthi ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa, nalokho akuveli kini, kuyisipho sikaNkulunkulu. Akuveli ngomsebenzi ukuze kungabikho ozibongayo. Inkosi ayibusise ukufundwa kwezilayo egameni lenkosi uJesu. Amen. Bangcwele nje into ebengifisa ukuthi siyibuke la ukuthi njengoba sikhona la endlini kaThixo sisindisiwe ngendlela ezahlukeneyo, nami ngamamukela uJesu waba inkosi nempilo yami, kwempilo yami. Njengoba ngilana kukhona uJesu akwenza empilweni yami. Njengoba akwenza empilweni yami, akakwenzanga ngoba ngangifanele ukuthi ngisindiswe. Haleluya. Akekho umuntu ozalwa kuthiwe lona-ke ufanele ukusindiswa. Haleluya. Kodwa ukusindiswa kuwumusa kaNkulunkulu awenzele bonke abantu, bese kuya ngokuthi abantu laba abaphilayo emhlabeni bayawamukela yini lowo musa uNkulunkulu abenzele wona. Lithi inkosi-ke ngokuba ngomusa sisindisiwe ngokukholwa. Haleluya. Awukho umsebenzi owenzayo ukuze usindiswe. Akukho into ezithile mhlawumbe ezimangalisayo ezinhle okumele uzenze bese sikwenza lezo zinto sikwenze ube wosindisiwe. Kodwa ukusindiswa ukumukela ngokukholwa. Ukusindiswa yingakho abantu abaningi beze bekuthathe kancane, ngoba akusebenzisi, akwenzisi zonke lezi zinto abantu abebeyilindele nezinkulu nomangaliso okufanele bawenze. Abanye bazibacabanga ukuthi ukuze basindiswe kuyomele baqale bayekele izono noma bazama ukuhamba benze kahle. Yonke lento abayizamayo ayibasindisi. Haleluya. Kodwa ukusindiswa yilokhu nje okushiwo lenkosi lithi ngomusa nisindisiwe. Lithi nalokho akuveli kini, kuyisipho sikaNkulunkulu. Akekho umuntu ongayisindisa ngamandla akhe, akekho umuntu ongayisindisa ngokuhlakanipha kwakhe, kodwa uNkulunkulu ulethe isipho sakhe esiwumusa wakhe ngoba efuna ukusisindisa. Lithi lenkosi-ke akuveli nangemsebenzi, insindisa ayisetshenzelwa. Akukho into okumele uyisebenzele ukuze usindiswe, akukho into okuzomele uyenze ukuze usindiswe, kodwa into okumele uyenze yodwa ukuthi ukholwe, umukele isipho uNkulunkulu akunikeze sona ngomusa wakhe. Uthi isizathu esenza lokho ukuthi ukuze kungabikho ozibongayo. Into eyenza uNkulunkulu insindiso yakhe ibe umusa wakhe yingoba akafuni thina abantu basemhlabeni ngathi uyasazi ukuthi nginede ngenzela nje umuntu ngifuna ukubonwa, nginede ngenzela umuntu into ethile ngifuna ukubonwa. Wasethi uNkulunkulu no, le ndaba yensindiso akayithatha ayigcine ngakuye, bese kuthi umuntu oyifunayo ayimukele ngokukholwa, angayisebenzeli,
ngoba uma ngabe ke wayisebenzela kuzobe ngazathi isiyiholo kuyena, kube ngazathi uNkulunkulu useyamholela uma emsindisa, kanti uNkulunkulu akaholeli ngensindiso, ukwenzele nje ngomusa. Nakuba uyaphila usuke ekhaya weza la enkonzweni, kube umusa kaNkulunkulu. Nakuba wambulekelwe insindiso yathi mayishunyayelwe wamamukela uJesu waba inkosi nomsindisi wempilo yakho, nalokho kwaba umusa. Ukuze ukubone kwaba umusa, buka emndenini wakho, buka abantu obaziyo nowawubazi indlela abahlakaniphe ngakhona, waze wababona laba kufanele ngabe bahlakaniphe bayibona indaba yensindiso, kodwa ayangambuleka kubona, yazombuleka kuwena, ingazathi iwubulana yona, kodwa yambuleka elizithi lenkosi uyimbulele abantwana kungazathi ibuwula, ayiqondakali ukuthi ihamba kanjani, kodwa uNkulunkulu usebenzise yona ukuthi azosembulela ukuze kungabikho umuntu oyibongayo. Haleluya. Uyacabanga nje ukuthi uNkulunkulu kuba insindiso yayisetshenzelwa noma mhlawumbe yayikhishelwa imali, ngabe bangakanani abangayitholanga, ngabe bangakanani abangakwazi ukufinyelela kuyona, ngabe bangakanani okuthiwa naye ngiseceleni nina anifanele mhlawumbe nuhlangothi oluthile olunemali engaka olungazoyithenga. Wasethi uNkulunkulu akayenze ibe ngumusa, bese kuthi umuntu oyimukelayo ayimukele ngomusa, angakhiphi lutho, ukuze uNkulunkulu adunyiswe ngokusindiswa kwabantu. Njengoba lade lisho lenkosi sisazothandaza ebesaqala inkonzo lithi sisindiswe ngomusa, lithi uNkulunkulu insindiso uyilethe ngoJesu, akayilethanga nangamandla ethu, kodwa uyilethe ngoJesu. Haleluya. So-ke bangcwele sisindiswa ngomusa. Haleluya. Insindiso engikhuluma ngayo indlela enamandla ngakhona. Ungazi ukuthi wena hayi mhlawumbe umusa intwana nje egcina mhlawumbe yenzile abantu umusa abafaka ensindisweni kuphela. Inamandla bangcwele insindiso eza ngomusa. Futhi nje kahle hle wonke umuntu okhona emhlabeni ayikho enye indlela esindiswa ngayo ngaphandle komusa. Uma sesindisiwe ngomusa, ngisho indlela umusa kaNkulunkulu namandla ngakhona ukwazi ukusindisa umuntu esezonweni. Ngisho ngabe kuthiwa lezo zono zinkulu kangakanani uzibona zijule kangakanani, umusa kaNkulunkulu ufika ujule ukwazi ukuthatha umuntu kuloko kona esikwaziyo thina sithi kwaze kwajula ukubona kwasibanibani. Usibanibani usebulala abantu abangaka, usibanibani usenza into ey'ngaka, usenza iy'gemegeme ey'ngaka, kodwa umusa kaNkulunkulu awumflatheli umuntu onile. Njengoba lithi le nkosi nathi wasithanda siseyizoni. Haleluya. Wazosindisa ngomusa wakhe. So-ke umusa kaNkulunkulu bangcwele, uNkulunkulu ubekele ukuthi usindise abantu ngisho kuthiwa bayizoni kangakanani. Uma ufunda le nkosi encwadini yamaRoma chapter 3 uverse 23 wakhona uthi ngokuba bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu, bese lithi balungisiswa ngesihle ngomusa wakhe ngokuhlengwa okukuKristu Jesu. Wonke umuntu ongenaNkulunkulu, umuntu ongamukela uJesu wonile, isono simchelisile kuNkulunkulu, kodwa umusa kaNkulunkulu awubabalekeli labo bantu abanjalo. Uyakubona, uzoveza ukuthi uKristu ubathanda benjalo, bese ebasindise njengoba esho verse 24 ethi verse 24 balungisiswa ngesihle ngomusa. Abakhokha imali, ayikho into abayikhokhayo ukuze basindiswe, ngoba nabo bona bavele ezonweni basebenza izona ey'nkulu mhlawumbe ey'babazekayo nezesatshwayo emphakathini. Lithi le nkosi uNkulunkulu nabo ubalungisisisa ngawo umusa. Haleluya. Lo musa osindisa impilo yakho, lo musa okwenze wakuthatha wazogcina endlini kaThixo, wayimaintaina nempilo yakho, wahlala lana wangabe usaphinde uthanda ukuya ezonweni. uNkulunkulu wakwenza wabalekela isono ngomusa wakhe. Wona futhi lowo musa uyahamba uye ezonini, ufike ubambe isoni, usisindise, usibuyise, usilethela endlini kaThixo, hayi ngamandla aso kodwa ngomusa kaNkulunkulu. So ngizothi bangcwele silungisiswa ngomusa wakhe, sihlengwa ngokuhlengwa okuKristu Jesu,
size sibe la endlini kaThixo nje sihlengwe ngomusa kaKristu Jesu. Yingakho uma usuya kubantu asiyi ngomngqongqo noma ngomngqongqoshe bethu noma mhlawumbe ngamandla ethu siyobathetha abantu sindiswana nihlaleni ningasindiswa kube ngazathi lento sazenzela thina. Into esiye kubona ukuthi uNkulunkulu masisakhuluma nabo ayembule lento ayembula kuthina. Haleluya. Ngesikhathi kushinyayelwa izwi kusuke kumnyama engqondweni yomuntu ongasindisiwe, kusuke kungakhanyi. Haleluya. Yingakho ngamele uphatheke kabi noma umbuke kabi umuntu uma uthi usushumayelile washumayela wathi akeze ngaphambili amukela uJesu engamamukeli, kusemnyama enhlizweni yakhe akukakhanyi. Kodwa unaqhubeka ushumayela izwi ngoba kukhona lo shumayela egcineni, kanti wena ngesikhathi ushumayela izwi washumayela la inyakazisa inhliziyo yakhe bese kuthi ofika egcineni esevuna uvuna phezu kokuthi wena wawulokhu uthandaza ushumayela, kanti khona into enyakazisekayo empilweni yakhe azafinyelela ensindisweni. So ngamanye amazwi bangcwele asisindisiwe ngoba singcono kunabanye, kodwa sisindiswe ngomusa kaNkulunkulu, futhi lowo musa kaNkulunkulu usabanele bonke nalabo abangakasindiswa basavulela umnyango wokusindiswa. As long as uJesu engakabuyi sizoqhubeka sishumayele aze abuye sishumayela uJesu osindisayo, njengoba eshilo wathi occupy till I come. Ivangeli kaKristu sizoshumayela zonke indawo sihambise umusa kaNkulunkulu ngoba yiwona osindisayo. Haleluya. Umthetho ozoyenza ngesikhathi uNkulunkulu ebanikeza umthetho wayezobavezela ukuthi yena une-standard esiphezulu kangakanani sokuphila, ethi nabo bazama ukuthi bazama ukuphila njengaye. Kwathola ukuthi umuntu uyahluleka ukuphila njengoNkulunkulu ngoba umthetho wawungabancedi ukuba baphile njengoNkulunkulu, kodwa wawubavezela ukuthi bone kangakanani. Haleluya. Umthetho into nje ozoyiveza kumuntu, uma nje umuntu ezokunikeza umthetho uzokuvezela ukuthi wena uyisehluleke kangakanani. So-ke wavela ukuthi bahluleke kangakanani. Wasefika uNkulunkulu esefika ngoJesu emva kokuthi uMoses esefika uletha umthetho owenza ukuthi abantu bahluleke ukugcina, waseletha uKristu eseletha umusa wakhe abantu abazowemukela bese uyabagcina, iwona obathatha ubabeke ekhaya. So-ke bangcwele sisindiswa ngomusa kaKristu Jesu. Lokho akuveli kuthina kodwa kuvela kuyena, ngoba uNkulunkulu ufuna ukusibona sisekhaya, ufuna ukusibona simhlangabeza ngenxa yokuthi lento esayenzelwa asiyigcinanga nakuthina. Siyakhumbuzisana ukuthi uNkulunkulu usenzela umusa wakhe, hayi ngamandla ethu, hayi nangokuhlakanipha kwethu, hayi nangomngcono bethu, kodwa nje ngomusa wakhe sisindisiwe. uNkulunkulu uyasinakekela usuku nosuku. uNkulunkulu uma nathi ey'ntweni zonke. Into engifisa ukuthi mhlawumbe uma ngenzeka ukuthi ulalelelana kodwa okuningi awukubambi kahle, kodwa engifuna ukubambe uhambe nakho noma ufike ekhaya, ukuthi ubamndebele ubeqonda ukuthi akekho umuntu ongayisindisa ngokwakhe. Nezingane zakho lezi ofuna zisindiswe ngeke ziyisindise ngendlela yazo, kodwa umusa uzohamba umusa uyokusindisela abantwana bakho nale family yakho engasindiswanga ngenxa yengqinamba eziningi abadlula kuzona. Abanye bayalibona ivangeli lakho, abanye balibona kancane, abanye balibukela kude, abanye bayalincoma, kodwa kabasindiswanga. Umusa owambuleka kuwena usazombuleka nakuwena. Enye into uNkulunkulu ayenzayo, uma ngabe wena sekukhanyisele ngevangeli uba nezinto ezixoxa naye, nesenjoni uyanquma ukuthi mina njengoba sengisindisiwe, kusho ukuthi bonke laba abasemva kwami sebezosindiswa. Ukuthi kanjani angazi, kodwa bazosindiswa. uNkulunkulu uyawabamba lawo mazwi washilo. Kuyothi ngisho ngabe kuthiwa lowo muntu beseyele ekuthenini impilo yakhe iyaphela, uNkulunkulu wenza special ukuthi lowo muntu athole insindiso engakalali, ngoba wena wanquma ukuthi bazosindiswa. Umbuso kaNkulunkulu uzowudla nabo, ingabe basemndenini, ingabe abantwana bakho, ngabe abantu obafisela uma basindiswe.
ungayeki ungakhathali ukubakhulekela. Haleluya. Lithi le Nkosi ngenxa yokwanda kokubi kuzophola uthando kwabaningi. Mina ngizothi ngenxa yokwanda kokubi kuzovuka uthando kakhulu kubantwana bakaNkulunkulu, ngoba uma kuvama ukona abangcwele bazobona umusa kaNkulunkulu omningi kakhulu ongaphezulu kokona. Kusho ukuthi ngamanye amazwi kusazosindiswa abantu. Haleluya. Nakulesi sikhathi esiphila kusona esinyakazisa umhlaba, baningi abantu abasazosindiswa, abasindiswa yithina, abasindiswa amandla ethu, kodwa sibanikela nje emseni kaNkulunkulu, bese umsana kaNkulunkulu kube yiwona ozodila nempilo yabo, kube yiwona ozobalekelela ukubathatha ubabeke lapho kumele ubabeke khona ngegama leNkosi. So yilamazwi bese enhlizweni nami bafethu ukuthi asikhuthazaneni ukuthi umusa kaNkulunkulu namanje usenamandla. Haleluya. Futhi umusa kaNkulunkulu uyakwazi ukuthi uyimaintainele insindiso. Haleluya. Umusa kaNkulunkulu iwona okwenza ukuthi uthi no ekoneni. Haleluya. Umusa kaNkulunkulu iwona ofika ukusindisa ezonweni, uphinde futhi wona ukwenze ukuthi ukwazi ukuthi unqabe ukuqhubeka nokona. Haleluya. Ngoba unamandla, ngeke ufike ube namandla okukusindisa ukhiphe ezonweni, ubusuhluleka uba namandla okumaintaina insindiso osukuphe yona. Haleluya. uNkulunkulu ngeke afike kuphi insindiso abesehluleka yena ukuyimaintaina ngalomusa avele akusindise ngawo. Haleluya. Ngamanye amazwi into uNkulunkulu vele nje nendlela adale ngayo udala ukuthi into ophume kuyona kube yiyona ekumaintainela ukuphila kwakho ukuze ukwazi ukuqhubeka nempilo. Isibonelo, isihlahla sivele emhlabathini ukuze isihlahla siqhubeke sithele izithelo siphile sibe usizo nakulabo abantu abasitshalile. Kumele abantu abasitshalile bengasisusi kuyisosi yaso ewumhlabathi ukuze sikwazi ukuthi sibathelele bathole lokho abakudingayo. Haleluya. Ngamanye amazwi nasensindisweni kunjalo, angeke sithi umuntu akasindiswe ngomusa bese siyasuka thina sesifuna ukumaintaina ngezinye izinto engesumusa kaNkulunkulu. Njengoba esindiswe umusa kaNkulunkulu uzoyimaintaina impilo yakhe. Uma ngabe kufika izikhathi zokulamba, umusa kumele uveze isinkwa. Uma kufika izikhathi zokoma, umusa kufanele uveze amanzi. Uma kufika izikhathi zokuhluleka, umusa kufanele uveze amandla oqinisa lowo mzalwane ukuthi akwazi ukubhekana nalezo zimo, ngoba lento ekuzele iyona ezokumaintaina, iyona nawo wonke ama-resource okuqhubeka uphile nempilo. Njengoba sizelwe ngomusa, iwona umusa ozosiphathela impilo yethu, usithathe usisuselana usibekelana. Haleluya. Ngisho ngabe kuthiwa sifuna imali iyasiphelela, umusa kaNkulunkulu iwona ozosilokhethela imali lapho ezoyithola ngakhona, ngoba silandela idirection yayo. Ngike ngasho ngqala le ndaba yami ukuthi umusa kaNkulunkulu usebenza hand in hand nomoya ongcwele. Umusa kaNkulunkulu unikeza idirection njengoba kwenza umoya ongcwele. Ngamanye amazwi, uma ungasazi ukuthi into ethile uzoyitholaphi, because athi umoya ongcwele sikhuluma nomoya ongcwele, umoya ongcwele uzokudirecta esebenzisa umusa uyokuthatha ukubeke lapho kumele ube khona ngesikhathi esifanele. Haleluya. So ngizothi ke bangcwele, sinethuluzi uNkulunkulu alisebenzisile ukuthi asisindise ngalo. Asiqhubeke nathi silisebenzise, noma sesiya kubantu noma siye emndenini wethu siye sicela umusa. uJesu uze kuthina egcwele umusa nothando. Nathi uma siya kubantu siyokhuluma nabo, asiyeni siyobatshela ukuthi kukhona umusa engawenzela uKristu nawe ngakwenzela. Haleluya. Nami ngadlula kuma-challenges, ngadlula ey'nkingeni, into zami nami zayingahambi kahle. Kwafika uJesu, kwafika into eziphambene, kwafika izinto zingahlelisekile kahle. Kwafika uJesu wayihlalisa kahle. uJesu wafika ngento ey'fiso ezinhle, ngingathi ngizozenza kanjani, ngehluleka. Kwafika uJesu wangenza ngaba umnqobi
phezu kwabanqobi, wangenza ngaba umuntu ophumelelayo lapho kuthiwa aphunyelelwa khona, wangenza ngangena la kuthiwa uma ungene khona awuphumi, ngangena naye ngaphuma naye. Yonke leyo nto ayenziwanga ngokuhlakanipha komuntu, ayenziwanga ingqondo yomuntu, kodwa yenziwe umusa kaNkulunkulu. So sizothi bafowethu, umusa kaNkulunkulu uyakwazi ukunikeza amandla kwabasindisiweyo. Uyakwazi ukuthi uma uzwa ukhathala, uzwe ngathi kuphela amandla, uzwe ngathi into zakho zonke obuyikhulekele wena ezakho ayihambi ngendlela, kodwa umusa uyakwazi ukuthwala. Haleluya. Sizothi noma bekuthiwa bekwenzakaleni empilweni yakho, ubokwazi nanku umusa uNkulunkulu awulethile ukuba ukuthwale. Nanku umusa uNkulunkulu awulethile ukuba uhambe nawe indlela yonke. Nanku umusa uNkulunkulu awulethile ukuthi ukwazi ukusindisela ngisho zonke izinto obufuna ziphile. Umusa kaNkulunkulu ukwazi ngisho ukukulekelela ngisho ngabe kuthi uyagula awusazi ukuthi lokhu kugula uzokulapha ngani. Umusa kaNkulunkulu uyangenelela ukwazi ukuthi ukuphilise, ukwazi ukuthi umusa kaNkulunkulu ukuphilisa physically, umusa kaNkulunkulu ukuphilisa na spiritually, uphila impilo ephumelelayo kungaze kwenzeka kanjani, konke kungomusa kaNkulunkulu. So-ke bangcwele, ngizothi nje asingasuki kuma-basic okuphila kwethu okuyinsindiso esiyithole ngomusa. Iyona ama-basic okuphila kwethu, sesingakwenza nje konke okunye, kodwa sathi umusa kaNkulunkulu uhamba ibanga elide. Haleluya. Uhamba ibanga elide nasehlotsheni sethu, uhamba ibanga elide nalapho esihluleka khona, uhamba ibanga elide noma izimo singasihambeli kahle, uhamba ibanga elide noma sekufika izikhathi zokwesaba, kufika izinto ezisabisayo, kodwa umusa kaNkulunkulu uyakududuza uthi ungesabi, mina uNkulunkulu ngikhona, ngizokulekelela ezintweni zonke, ngizoba kanye nawe, njengoba uNkulunkulu ekuveza ukuthi lapho kwavama khona ukona nomusa kaNkulunkulu kwavama kakhulu. Uma ufunda le Nkosi lapha encwadini yamaRoma chapter 5 uverse 20 uthi uma ngabe kuvame kakhulu ukona nomusa kaNkulunkulu uye wavama. So-ke asazi lokho bandla likaKristu ukuthi into kumele sise kakhulu kubantu umusa kaNkulunkulu, ngoba umusa uyakwazi ukwenzela. And bashila abazalwane kakhulu nangaphambili nalo iNkosi leli liyakusho ukuthi iwona okusizayo ukuthi uthi wenqabe koneni. Haleluya. Ngoba abaningi bawuthatha umusa, bacabanga ukuthi umusa ukuthi abantu bone noma basenzele isinoma kanjani, ngoba bethemba umusa kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu iwona okulekelela ukuthi ungabe usona. Haleluya. Ukunikeza amandla ukuthi ungoni. Haleluya. Ukunikeza amandla baze babuthi hayi uphila kanjani, ngoba abantu ophila nabo, uphila endaweni ophila kuyona, kuphila kanjena, i-environment ophila ngakuyona iphila impilo engamthosi uNkulunkulu. Bese thatha umusa kaNkulunkulu, wena uyakwazi ukugcina uphile kunokuthi kuwineke wena, uba wina abanye, uba winele emseni kaNkulunkulu. uNkulunkulu bangcwele uthembeke ibandla lakhe, alisindise ngomusa uthi lizophuma nalo liyotshela umhlaba uthi nangu uJesu osindisayo, nangu uJesu osindisa ngomusa, nangu uJesu ongakhishwa mali, ayikho imali oyikhiphayo. Uthi wozani kunani nonke enikhatheleyo, uthi nenisindwayo, athi mina ngizoniphumuza. Konke lokhu kwenze ngomusa. So uJesu esikhuluma ngaye uyakwazi akwenzela umusa lapho kungasacaci khona, lapho kumnyama khona, azokwenzela umusa. So ngamanye amazwi ngifisa ukukhuthaza nje bangcwele ukuthi sekwenza konke siye ephasikeni, siya noma kuphi, sisazoba mema abazalwane ukuthi abeze ephasikeni, ukuthi sekwenzeke konke abantu abafike basindiswe, ikakhulukazi nje basibona usuku leNkosi esondela. Akungabi nje ukuhlangana kwethu nakumasele group okuhlangana kuphela, kodwa ingekho imphefumulo esiyiwinela uKristu. uNkulunkulu akasilekelele, kodwa hayi ngamandla ethu, hayi ngokuhlakanipha kwethu. The most udlala umusa kaNkulunkulu phambi kwabantu, babone ukuthi umuntu angeze aphila ngaphandle komusa kaNkulunkulu. Ngalamazwi bengizosho ukuthi sisindiswe ngomusa, kungomusa sisindisiwe. Haleluya. Kungomusa sila endlini kaThixo, akuveli emandleni ethu,
akuveli ehlakanipheni kwethu, akuveli ekwazini kwethu thina. Bathe bonke bonile besilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu, wafika uJesu, wafika egcwele umusa nothando, wazosindisa. Lithi lenkosi wasithanda siseyizoni. Haleluya. Sisekude singakabi njengabantu bakaNkulunkulu. Ungacabanga ukuthi uNkulunkulu ukuthanda yobusula ebandleni. Wakuthanda ungakamukelisi uJesu, usamthuka, usho yonke into ongayisho, uthi napa labosindisa ubusho yonke into oyisho ngabantu abakholwayo. Wakuthanda khona kunjalo, ngoba uthando kaNkulunkulu liyadlula ekungazini kwakho, liyofinyelela enhliziyweni, lufike libambe. Haleluya. Luyinikeze uthando lupheleleyo. Luyadlula ekuthenini ukuthi ukhuluma kanjani ngesikhathi wena ushumayela, uresponda kanjani umuntu, kodwa uthando kaNkulunkulu ludlule luhambe luyobamba inhliziyo. Wena mshumayeze ngothando engalifuni ivangeli. Haleluya. Elibukela phansi, ekhuluma kabi ngoKristu, wena ukhulume kahle ngoKristu. Akhulume kabi ngoKristu, wena ukhulume kahle ngoKristu. Agcine eseyibona lento ukuthi hayibo, ngibathe ngimbeka kabi lo muntu umbeka kahle lo muntu. Ulokhu emlethe uthando, ulokhu emlethe enomusa, ulokhu emlethe eyithemba, ulokhu emlethe isolution. Yabo nje basikhuluma kumanje, umhlaba uxakekile, nezihlakaniphi zixakekile, nezazi zixakekile, nabantu abanolwazi baxakekile, abantu abaphethe isolution. Yinini abangcwele elizothi umusa kaNkulunkulu wanele bonke. Umusa kaNkulunkulu wanele nalabo abesebekude benjengezimvu engenamelusi, beyibona bengazathi bona sekuphelile ngempilo yabo. Abanye balahlekelwa yithemba, abanye babona ngazathi ukukholwa nokungakholwa kuyefana. Badinga ukuthi baziswe ukuthi umusa kaNkulunkulu awufani nezinto zonke, kodwa umusa kaNkulunkulu ujulile. Haleluya. Umusa kaNkulunkulu ujule ngaphezulu kokubona kwabo. Abanye bayibona bengasafanele, athi umuntu nami nje sengone kangaka ngisangamkhonza uNkulunkulu. Umusa ujulile. Uze wathi uma ekhuluma noIsaya wathi wozani naso noma zibovu zinjengegazi, mina ngiyakuzihlanza zibe mhlophe njengoboya bezimvu. Abantu bekumele baze emhlabeni ukuthi umusa kaNkulunkulu banele. Sebonile belahliwe, balahlwa abangani babo, balahlwa izethenjwa, balahlwa abantu abathembile, kodwa umusa kaNkulunkulu ulokhu ukhona, ufuna ukusindisa abantu. Khona into uNkulunkulu ayibekile emhlabeni afuna ukusindisa abantu, umusa kaNkulunkulu. Inkosi inkosisi. Haleluya. Umusa kaNkulunkulu, ithuluzi kaNkulunkulu alibekile emhlabeni. Haleluya. Kungathi ngoba abanye abantu bakhulume kabi ngomusa bese uyabajoyina nawe ubone ngazathi awunamandla. Ungabajoyini abathi umusa kaNkulunkulu wenza abantu bezukona. Akusiwo loyo umusa kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu wenza abantu bathi no ekoneni, ngoba masebebo uma usubone kahle ukuthi ukwenzeleni umusa kaNkulunkulu, uthi uyayikhathalisa nabantu abakhona emhlabeni, uvela ubone ukuthi ngaba ngikho la ukuba umusa kaNkulunkulu awukho. Ubone ukuthi ukuba umusa kaNkulunkulu awukho, ngabe kade wafa ngendlela futhi ufela lapho ongazonke ubufela khona, kodwa umusa kaNkulunkulu wakuthwala, ngoba umusa uyathwalana. Haleluya. Haleluya. Ilento ebengizama ukuyichaza, ngiyazi ukuthi ngiyichaze kahle mina, kodwa ngiyamthemba umoya ongcwele. Ngiyamthemba esathunyelelwa yena, athi uJohane uyohlala nani kuze ube phakathi. Ngiyamthemba loyo ohleli nawe kuze ube phakathi. Sizohlukana namhlanje siphume semakhaya, nawe uye kokwakho, kodwa ngiyamthemba khona into ayatshelwa yona. Kwathiwa masumemukela uJesu, kwathiwa kahlale nawe kuze ube phakathi. Uhlala nawe ukhathele, kungathi akuthandazeki ngelinye ilanga, kube ngazathi nalento oyishumayela abantu abayizwa, kube ngazathi ivangeli lakho beyihlekisa, zikuhlasela izinto, ukuhlasela ukugula, kube ngazathi kuqondene nawe wedwa, usewumazi uJesu. Kodwa ngiyamethemba owathunyelwa eGolgotha, kwathiwa kayohlala nawe kuze ube phakathi. Uyena lo ozokuthwala, akuthwale imithandazo yakho, kube ngazathi ayisaphendulwanga, kube ngazathi uthe uthandaza, kube ngazathi eyakho kodwa ayiphendulwa, eyaba
okanye iyaphendulwa, kodwa ngiyamthemba loyo owabethelwa eGolgotha ngenxa yezono zethu waseshiya nomthokoziso umoya ongcwele elithi le Nkosi uyohlala kuzo ephakade waze wabizwa ngomthokozisi. Yini indaba abizwa ngomthokozisi? Wakwaziwa ukuthi ikhona ikhathi ezofika zikukhalise, izikhona ikhathi ezofika zikube ngathi ithemba lisekho empilweni yakho, kodwa yena afike azothi kuzoluka. Haleluya! Athi kuzoluka. Uthi kulungani? Athi khululeka kuzoluka. Uthi aya kubona okulungayo, athi kuzoluka, ngoba sengalungisa bese la khona lokho. Uthi eqayeni kwakho abe khona yena okwazi ukuthwala. Umusa kaNkulunkulu, umusa kaNkulunkulu. Haleluya! Umusa kaNkulunkulu uyasifihla. Umusa kaNkulunkulu ufihla nje ubuthakathaka bethu. Haleluya! Umusa kaNkulunkulu ufike uthathe thina usivalele emseni kaNkulunkulu. Ubusuvala ngoJesu. uJesu ngamamazi kube uyena osaraundayo, kungabonakali thina. Haleluya! Uyabona siyongena ekhaya, uyabona ungena emthandazweni, akungeni uba Mndebele, ngingena sengikhava uJesu. Ngithi mangithandaza uNkulunkulu angaboni uba Mndebele, kodwa bona uJesu ethandaza. Uma ngabe ubusankulu usukuthwalile, uthatha ufake kuJesu, wena ungene ngaphakathi, ungabe usabonakala wena, kubonakala uJesu. Iy'nkinga ey'kwehlelayo njengoba kungazathi ukhathele nje, hayi ukhathele uJesu, ngoba izinto ey'shayo bengabe y'shayela zaqeda zifike zaphelela kuye. Izinto bekumele ziqede ngawe zifike zaphelela kuye. Le nto ithola ngathi ishaye wena, amazwi mina okukhulu bekuzobulala wena kuye kwaphelela kuJesu. Yingakho umoya ongcwele kuthwala. Haleluya! Ngizosho njalo bandla, ngizosho njalo bandla sase-KC, ngizosho njalo ithandwe kaNkulunkulu, ngizosho njalo nithandwe yizulu, ngizosho njalo nenathanda umhlaba ungakasekelwa, ngizosho njalo uNkulunkulu owanibona nisekude, wanibona lingakafiki emndenini yakini, wanibona wanibuka ngothando. Ngizosho njalo nina nabuka uJesu, wanibuka njengoPetro. uPetro wakwaphika uJesu esesiphambanweni, kodwa uthema emphika lithi le Nkosi wambheka ngothando. uJesu akanendaba nomphikile, kodwa umbuka ngothando. Wasibuka sikude sinjengesivenge namalusi, wasibuka wathi laba bazoya ngelilanga bazosindiswa. Ngalesi sizathu ngizothi bandla sisi-KC, wanibona uNkulunkulu nikude, niyaziwa. Haleluya! Niyaziwa. Ngiyazi usuthandaze wathi hayi ngathatha imithandazo yaziwa kobaba abathile noma abathile. Ngizothi mina wena uyaziwa, futhi indlela okwaziwa ngayo uNkulunkulu ukwazi ngegama lakho. Haleluya! Ukwazi ukubiza ngegama lakho kule nto obhekene nayo, uyakwazi uNkulunkulu. Umusa uzokuthwala. Ilamazwi asenhlizweni yami zihlobo kaJesu, singawuyeki umusa. Haleluya! Singayeki ukukholelwa emseni kaNkulunkulu. Haleluya! Singayeki umkholo umoya ongcwele ukuthi umsebenzi wakhe akawuyeki. Abanye bake bamchaza kabathi uma sekukhona ezikwehlelayo uyakushiya. Akathunywanga kanjalo. Alikho ivesi la lithi umoya ongcwele uyokushiya, lithi uyongena nawe azabuye nawe, ngoba lithi le Nkosi ekugcineni kumele akuphezente phambi kaNkulunkulu. Akakwazi akaphezenta into abebuya ayishiye, akakwazi akaphezenta bebuye kube khona indawo ehamba wedwa. Uzokuphezenta ngoba ungene nawe, wabuya nawe uphila. Haleluya! Into ezokwenza athi mhlazane uJesu ebuyela ibandla lakhe esezophezenta umakoti wakhe ade khuluma ngawo uMamthabede, umakoti wakhe omuhle ongenasihla, uzophezenta lokhu uJesu amthumela khona. Bangcwele kwasetshenzwa mhlazane umoya engcwelezala emhlabeni. uJesu wafika wathandaza, lithi le Nkosi wathandaza izinsuku eziyishumi.
ukuthi ngempela uJesu afika sithandazela ubufakazi ukuthi umoya ongcwele wehle ePentecost. Lokho kuchaza ukuthi ngempela lo mthandazo uJesu ayethe uthandaza uNkulunkulu wawuthandaza weswa, ngoba nangu umoya ongcwele wehla wazohlala nathi, hayi nje temporary, wazohlala nathi phakade, uyoza sipresente phambi kaJesu mhla kuhluthi ibandla. Haleluya! Yinto le bekumele siyithokozele ukuthi sinolo ohlala nathi kuze kube phakade. Inkosi yomusa isisikelele ngalamazwi bangcwele. Ngithe asizokhuthazana. Ngiyazi ukuthi indaba oyaziyo, ngiyazi indaba owazi ukuthi umusa ukusindisile, kodwa bengithi nje akuzobeka isithupha kakhulu ukuthi awenzi ukusindisa kuphela. Ngisho empilweni engaphandle kusebenza njengomoya ongcwele. Ngisho kukhona izinto ozibukayo ukuthi kaze sibanibani indlela angamfuni ngakho uNkulunkulu okasindiswe. Dedela umusa kaNkulunkulu, behambe nomoya ongcwele, bazobuyela naye. Uyomangala ukuthi hawu, phakathi kwabantu bonke wasindiswa losibanibani. Akusiwa amandla akho, moya ongcwele, amandla kamoya ongcwele, amandla omusa kaNkulunkulu ayasindisela, ngoba into uNkulunkulu ayijahe kakhulu ukubona abantu besindiswa, ikakhulukazi njengoba sibona usuku lenkosi esisondela. Asiqoqeni ngayo yonke indlela, singaphelelwa amandla, sekuseduze la siyakhona. Haleluya! Kungokudala lizokhala icilongo. Ngalamazwi bangcwele bengithi nje sikhuthazane, simbonge uNkulunkulu othembekile, oyikho konke, egameni lenkosi uJesu. Kuneli lenkosi engicela ukuvala ngalo elapha kwaSekorinte chapter 9, 2 Corinthians chapter 9 verse 8, lithi kepha uNkulunkulu unamandla okunipha umusa wonke uvame, ukuze kuthi ninokwanele konke ezintweni zonke ngezikhathi zonke, nivame imisebenzi yonke emihle. Haleluya! Leli ngivala ngalo bangcwele ukuthi kepha uNkulunkulu unamandla, haleluya, okunipha umusa wonke uvame. Haleluya! uNkulunkulu engikhuluma ngaye sisithandaza unamandla, haleluya, okunipha unamandla okunipha umusa wonke uvame. Bengisho ukuthi umusa esiwunikeziwe siwunikezwe uNkulunkulu, lona onamandla ukuthi aniphe wona, ukuze kuthi ninokwanele konke ezintweni zonke ngezikhathi zonke, nivame imisebenzi yonke emihle. Haleluya! Seniyabona ukuthi imisebenzi yonke emihle ayiveli kuthina, ivele emseni wakhe. Sinikezwe lokungamandla akhe ukuvama imisebenzi emihle kaNkulunkulu, kuvela kuyena. Kusho ukuthi ngamanye amazwi akhe umuntu ozoyisebenzela ngeyakhe amandla, kodwa uNkulunkulu uzosithwala. Haleluya! Ngamanye amazwi ngizama ukusho ukuthi ibandla kaNkulunkulu alidiphende emseni kaNkulunkulu olithwalayo. Haleluya! La udlule khona awudlulanga ngobuhlakaniphile, awudlulanga obawaziwe, awudlulanga obungcono, kodwa udlule ngomusa lo uNkulunkulu onamandla okunipha, haleluya, ngezikhathi zonke nivame. Haleluya! Lamandla kaNkulunkulu aliphe wona unenza ukuthi nikwazi ukuphila. Haleluya! Unenza ukuthi nikwazi ukumkhonza. Haleluya! Unenza ukuthi nikwazi ukusizana. Njengoba ubona kuba khona umuntu oqhama ngelinye abe i-destiny helper yakho, lawo mandla wathole uNkulunkulu. Kwesikhathi kuqhama umuntu obungamlindele ukuthi engayinceda impilo yakho, lawo mandla owathathe uNkulunkulu. So ngamanye amazwi yilokho bekusenhlizweni nami izingane zakwethu ukuthi sesithandaza, sesivala ukuthi uNkulunkulu wethu unamandla, usazosithwala. Haleluya! Nanti isonto liyaqala uzosithwala, nayi inyanga iyaqhubeka uzosithwala, nanku unyaka uyaqhubeka uzosithwala, nanti iPascal yesu uzosithwala, nanku amaproject akhona asibhekene nawo uzosithwala, nanku izinto esifuna zifinance ebandleni uNkulunkulu uzosifinansa. Yonke leyo nto lithi lenkosi kepha uNkulunkulu wethu aniphe umusa wonke uvame. Haleluya! Kuyo yonke into esiyenza abangcwele lize lithi lenkosi noma kungezwi noma ngemthandazo akwenzele udimo likaNkulunkulu. Ngamanye amazwi ngizothi awuvame njalo umusa kaNkulunkulu ey'ntweni zonke, yonke into esiyenzayo imdumisa uNkulunkulu, nangemcebo wakhe
uyonezela. Haleluya. Ngoba thina simdedelile ibandla bangcwele lithwalwa umusa kaNkulunkulu ezintweni zonke, hayi nje ensindisweni kuphela, nasekuphileni, nasezintweni esiyifisayo esifisa zenzeke. Haleluya. Kukhona umzalwane obemla ngaphambili ushilo wathi kunezinye izinto othi masuyibuka ukuthi ngokwami-ke le angazi izokwenza kanjani, kodwa asiyekeni ukwenza ngokwethu, sidedele umusa kaNkulunkulu wanele. Yonke into esiyifunayo masike sayicabanga, uNkulunkulu unendlela azohlanganisa ngayo. Waze washo umzalwane wathi noma yini oyilethe phambi kaNkulunkulu vele awuyilethi ngoba uzoshintsha i-akhawunti kaNkulunkulu, kodwa uyilethe kuNkulunkulu ukuze ashintshe i-akhawunti yakho. Haleluya. Yonke into esiyilethe phambi kaNkulunkulu, uNkulunkulu unakho konke. Eyakhe i-akhawunti yanele, i-akhawunti yakhe iyachichima, okwethu kuyiletha kuyena bese yashintsha, ngoba umusa ungena kuyo yonke imikhakha yempilo. Ungena emnikelweni, ungene ekuphileni, ungene ayikho ngamanye amazwi zothi umusa kaNkulunkulu uyithuluzi kaNkulunkulu elingena kuyo yonke iminxa yempilo. Akukho lapho umusa kaNkulunkulu ungangeni khona. Ngalamazwi ebengithi azikhuthazane ngawo, zingane zakwethu, uNkulunkulu anigcine, anisikelele, anibusise. Nazi ukuthi sisindiswe ngomusa. Lokho akuveli kuthina kodwa kuvela emseni kaNkulunkulu. Baba uSibiya, yiza mfethu uzosithandazela egameni lenkosi yethu uJesu waseNazarethe. Haleluya, haleluya, haleluya. Singamangeni yabangcwele sithandazela.